Bangaphezulu. Yeah. Ngibhekile ibandla laba abagcoka amakhola laba ekumele sibheke kubo as our role models of religion. Yeah. Ngiyabona ukuthi kuyahuzuka la. Kumele so. Akamane ngebuhlabe ngishaye ibhodlela. Into esimhlanje so. Ngaba bathi exhaust labantu. Yeah, bakatyaza. Mangibabheka mina ngibona ngathi ba hypnotized. Yeah. Even when they sing, I want to the time will come, I tell you. Your father said, "We seven lalises so fair." No. Yabona uNkulunkulu ngiyamthanda. Mara poverty angizwani nayo. Yeah, one day ngamuthi ngingayisontweni poverty. Yeah. No. Yabona lezo kuhlupheka bese abantu uzodlumeka kaNkulunkulu. Yeah. Azisifani. Yabona ngihambe 6 days a week one street. Yeah. Isikela sami sila isonto lela same street and that's fair. Futhi mina ngine Sunday phela ne Sunday yakho ni half ngoba makuye esontweni phela amasonto abodaka waphuma. Ngoba ngo4 kabangene ngabo9 yo and mina bengiku leadership ke mina. Yeah. Elami isonto aliphumi. Yeah. Mabahamba laba abanye thina kumele sisale create some activities. Kwanjwa ama-class wakhona awaphaswa nama-class. Ngithi ento le lifetime Muslim. And it takes the whole time. Yeah. That is why ngithi abafundisi kumele bayospana. Yeah. Umfundisi kumele abe ne-career. Abe welder, uyi-bricklayer. Sibuye sihlangane Sunday, worship. Yeah. Worshiping is not it's not a job creation. Yeah. Akusiskili. Akusiskili. Yeah. Umfundisi akusiskili. Igift njankulunkulu. Yeah. Anyone can bury a person. Yeah. Akekho umuntu okangcwatshwa njengenje emhlabeni ngokufuna abathina kunamandla azange nasonta lonke. Hayi akhona kahle. The mass ithando ezoba khona lithi sileto secala kanje asivalela amehlo. Yeah. Thandazo yes. But inhliziyo zenu zingakhathazeka nehlangano ngahlanga siphelele. Lento le yathi profession. Alomthandazo umbulele loyo. Yeah. Ayine pressure ile. So thina bodaki basilimazile basikhathile. Thina sikhathekile. Mawubheka thina bodaki 99% yabodaki. Yeah. We are Christian colonized. Yeah. Unfair mangizokubuza ukuthi do you believe in God or you don't? Yes. You don't have an answer for me. You lie. Ukuthi I believe. No, you were made to believe. Okay. It wasn't your choice. You were told ukuthi there was Jesus Christ. Yeah. Compulsory you must go to church. Kumbula ngesikhathi apartheid echurch. Umphetho nomphetho neBhayibheli. Yakhumbula kuyathandaza before kuyedlule ekitchen. Yeah. Sithandaziswa abantu abavula amehlo bona basibhekile so mara bathi thina kumele sivala amehlo sithandaza. Otherwise asingene ekitchen. So it's a system, but it's a system that you cannot change. How do you convince me saying that 50 years? Yeah. Colonizer ngisana 2 years. Then saying that 50 vele ngithi uJesu akekho change esikhaleni. Yeah. Umlemazile mos for 50 years. I might go with it forever. Ngibone mhlawumbe uzaba khona noma bekangekho. Do they believe mhlawumbe uzaba khona? Ubani? uMessiah uJesus Christ. Loba sitshela ngaye. Mana futhi manje uya-church or awuchechi? Sengidakiwe manje. Hayi mina ngichurch bengichurch. Mina bengichurch angifuni ngoba ngene ngileadership esontweni. Mina iflop yami ngayesontweni abasafuni ngane. Yeah, nayi iflop yami lapho. Mina ngisontile. Yeah. Ngisonte heavy. Number boyishaya. Yeah. Boyishaya number. Inamba. Mina umfundisi uvela athi Israel sicela inamba kuwe.
Yeah. Bebangibiza MC Israel. Uduli lenzini. Ay. Khohlwa ke ngivele ngiyaziwa vele ngenamba. Mina mangifakwe ku platform ngisukuma ngenamba. Yeah. Akunakuthi nginakhuluma nje ngacela bazothi noma uyasithulela. Ngifuna